Abantwana bakaNkulunkulu njengoba siphezu kwalento abasivela kude nokuhlupheka kodwa wahlupheka kakhulu baba ongizalayo ehluphekela mina nawe ukuze sikhonze entabeni yethu ukuthula enokuthula engenayo impi lokho ngayo indlela ukuthi engathi angayithola le intaba engakhonza yona ukuthula ngoba intaba le esikhonza yona ekuqaleni bisinomsindo ibibangwa ikatheni kodwa konke lokhu kwadalwa yini amaNazaretha le ntaba sasaphunyaka ezosikhubuka sodwa sihlale ngokuthanda kwethu sesibuye ngokuthanda kwethu nasenihamba ke ninohlangana nezitha isitha ke sijwayele ukuthi masilwa nongcwele ngihamba nguJesu emhlabeni ukube isitha saqhamuka ngaphandle isitha saqhamuka etafuleni uJesu ayisijwayele edla naso ehamba naso isona esamdayisa nakubona ke lo Nazaretha akuyuqhamuka umuntu emaromeni osuka lapha kwemizi umuntu abudayisa uNazaretha lo kwathi inhlo kuhamba kanjalo ngiyacela ke uNkulunkulu baba uNkulunkulu umqambi waleli bandla ukubani angene ezinhlizweni zethu asilungiselwe nembeza ukuze kusasa singakhali kepha yonke into ebona leli bandla ayiqhamuki omama ayiqhamuki kumakhosazana iqhamuka ngabe elayisuthini futhi elayisuthini le engagcotshiwe iqhamuka kubagcotshwa baboma ikhala njalo ethi kubheda la ku-front line ngiyacela ke mina u-front line yahamba la ukuthi ayiwakhahlela amagoli manje sesifikile isikhathi isikhathi sokunqoba leso isikhathi sokuthi silokhu sihlupheka isikhathi sokuthi sinqobe siphumelele ngoba sebeyibonile lento yenu ukuthi ayikho enye into engaphandle kwalena eyempumelelweni nani-ke yibambeni kahle lento nezele abantu abafika babone yinina phela enobatshengisa ukuthi ukuba iNazaretha kuyinto enhle kanje yinina futhi enobakhipha labantu ngokuthi singabi into eyodwa kwayithina ngiyacela-ke sibe munye mina-ke amaNazaretha ngangingajwayele-ke nokuhamba makhanjwa kodwa ngelinye ilanga ngahamba uma wayethekela imoto iHips ngahamba ngawulandela umhlangano owawuya eNhlangakazi sahamba safika eHomies saphumula salala kwakhona abaphesheya-ke lapha entabeni ababelandwe yinina baphendwa isitha somuzi wasebuhlini wasangelanga ngosuku lokuthi manje siyeke entabeni kuphuma umhlangano kwalindwa laba abaphesheya ukuthi behle bese siyakhuphuka thina la esontweni-ke khona abantu abangaphikiswa abake bayibize ngey'khulu zebandla kwaseyoyizwela-ke iy'khulu zebandla lezi ezikhona lesi sikhathi zayaphesheya uba bey'phumulele kahle eHomies zayaphesheya entabeni zaseyibuya ekuyeni kwazo zathi sungaphuma umhlangano awusashi isikubo waphuma umhlangano shona phansi lapha sawawela umfula yini lo mfula abangakhona yini lo mfula umdloti sawawela umdloti sawela ngaphesheya komdloti lingashiseli okwala ilanga
sathi masikhuluma sithi ubaba wasefanele imoto kababa ijike kodwa yama khona lapho ngoba bengakehli laba sentabini kuyilaba la thina abasidayisile bathi umhlanganiso ungaphuma ayingakwazi ukuhlupheka kaShembe eshiswa ilanga isikhathi sango 3 hours futhi akekho umuntu ula kwaShembe uyofana nobaba ubaba wena umhlobo lomuntu wakuyinyama umuntu ubuntu baba kodwa ubuyela bakuNkulunkulu sama akekho umuntu ongadinwanga lapho akekho umuntu ongacasukwanga lapho base befuna abafana ukuphuma ngapha bahlasele lapho osidayi ubaba womunye umuntu ayona lento le elwa ngempi nabo befundisi babekhona bese befuna ngoba phela kwasekukwamiwa lapha lishisa ilanga ingasekho umuntu ongadiniwe sebethi abanye ayakiwe khona kodwa ngoba babeholwa inkosi yeSabatha akiwanga lapho baphuma kancane baze baqeda abantu emphumeni kwabo sabe sesingena ongifundela ngayo incwadi baba ngoba walahlanga ithemba ukuthi sizoya kulendaba kodwa ayisangiphathi kahle sizoya endaba kodwa ayisangiphathi kahle ufunde baba lapho Philip 1:25 verse 25 uJobe 28 eufikeni wethu kulelizwe Yeah.
Ngiyabonga maNazaretha inkosi zimbusise. Mawuthi into leyo usungayifunda. Paul noTimotheo. Ima baba seFilipi 1 verse 25 Njombe we 28. Uyayithola ipage 1526. Philip 2. Uyayithola? Ekufikeni wethu kulelizwe Tshela Baba. awuyisho. Kepha uma ukuphila. Amen. Baba. Philippi 1 verse 25 uJombe uye 28. Lokho nginalo ithemba. Lokho nginalo leli themba. Ngiyazi ukuthi ngiyakuhlala. Ngiyazi ukuhlala yebo. Ngiyakuhlalela nani nonke. Ngihlale nani nonke. Kube ngokuqhubeka nokuthokoza kwini ekholweni. Ubaba athanga ukuthi kuyoliwa. Kodwa ngoba wayena lithe wayazi ukuthi uyakuhlala nabaNazaretha. Kube ngokuqhubeka nokuthokoza. Kuyini ekholweni. Mhlambe enye into maNazaretha. Into engafanisana. Ukube uShembe ubaba wakuwo omunye wayovuma abantu bahlasele ngoba baba uShembe wasezulwini akazange ayifune leyo nto ulwa ngowasezulwini. Yabona noma uyikholwa ungabi nalo laka mayifa ngolaka umuntu ephambi kwakho othandaza ngoba nonembeza ngoba izinto zolala nje ngokuhluthwa kwenhliziyo ube nokubekezela ngabe kuwesenza phela impi lapha ngabe phela abukho lo mNazaretha afiki namhlanje kudala uNazaretha nakumkhulu nyaka izulu yafika impi
wayeseyilamula wasezulwini wababuza babephethe izakhelo bephethe imkholo bephethe ibhamu wathi ini niphethe wathi abahamba nami abangilandele shiyani phansi lezinto ingakho sinomuze ebuhleni namhlanje Imbi kaShembe mana zathi ngeke iliwo yinina. uShembe wasuka yedwa eNtabazo uyoliwa uyena. Wangaphela ke lapho eNazaretha. Ngoba sila sikho nezivela ukuthi enokuhlupheka. UmaNazaretha eradayisa ubaba. Yacela aMaNazaretha ethi ngangidayisi mina. Ubaba nimdayise kakhulu kodwa laba bebemdayisa babegqoke njengana ningakuthi nimdayisile abasekho. Namthatha ngelilanga namusa eThekwini. Naliyo sayinwa ukuhlalisana nabasemzini omdala. Kanti niyazi. Uthi wamabhalo ngithiwa kunakwazi ngokuqonda la. Kodwa nina niyazi senimthathe bona useThekwini. Uyafika eThekwini abantu ufihle uyiphepha ngaphansi. Mayisayina ngaphezulu uthola ukuthi baba ibandla uShembe yinto eNazaretha akudlalelwa kuyena. Wathi hlonina ngoba wayesazi ukuthi bekhona iphepha ngaphansi lapha. Abanye basebamba ngeimoto. Bethekelwe imoto. Ukudayisa umuzi wasebuhleni. Wabese babiza ke ubaba laba abahulumeni benguliza zikhonelo la. Wayibuza kodwa kanti belithi ngiyosayinani? Bankwankwaza. Kuba leli bandla akutona ilo muntu. IkaNkulunkulu lehla ezulwini. Ungazama ukudayisa. Kodwa ngeke dayiseke. Ngoba nokutholayo la ebandleni. Akuthengwa ngamali. Thengwa golide siyakutshela nje. Mawuthanda bese uyakuthatha, mawungathandi ungakuthathi. Kodwa ngeke ukuthathe mawungangifuni mina. Noma ngakuhle kanjani engikhulumayo, mawungangifuni, ungazange ungimukele ngaleya langa. Ngeke ukuthathe. uNkulunkulu uyiphekula elihle yileli elihambile. Elibi yileli licashela abantu wethu. Wahlupheka kakhulu babehlupheka le ndawo sesikuyona namhlanje. Ehlupheka nabo lo mNazaretha. MaNazaretha nize ngayoni lento ukuthi mayekhathala. Noma engaboni kahle. Angayoni lento. Awususwa ngakini ngenkani uthi ungagibela amabhalweni amabhasi uzala zokumhlangano. Uhlulwa yini ukuhlala kwakho? Uchaza ukuthi bonke labantu nalezi imoto leziyinika ngaka labantu abayazi abayizelela. Usekhona abantu abezayo eNazaretha ningayoni lento nina. Ubabamkhulu uthi maye sezohamba emhlabeni ahambe. Uthi baze bangawufaka ukhonkolo phezu kwedliza lakhe. Ufuna ukukhula. Anabo ongoza kumhlaba. Bonke abantu bazophelela la.
lento yahlula ihlakaniphi ngena ukubiza ibongo zabantu uthi omunye wayehlaniphile mangingahamba mina leli bandla liyophela liyaphela mahamba wena uyalaza liqale kanjani sebeyabuza abanye bathi liyophela kanjani mabamba wena wakumfundisi lo uthi umfundisi aniboni ningilandelwa yini mina bathi abayabheka ubona izinqa bathi mfundisi sibona izinqa emva kwakho uthi lona hayi abantu Bona mayiselishiya leli bandla walishiya yedwa abanye bayafuna ukuya la ekhaya kuthiwa kuphuma wena uthanda esikhathi sakho bese ngena abawu-20 mawusubuza uzokuhla lephi wena laka labuyisela yini izama lelibonile esakeni ngiyacela ke eManazaretha ubani ningoniwa nibe bahle nina eManazaretha kuthiwa ningcwele kodwa umngcwele bosuswa yinina kunina abekho abantu abangasuka kude kangaka ebuhleni bahambe ngenyawo zabo baze bafike la bengenabo umngcwele sekuzophelelisiwa-ke nje wasenila eManazaretha ubani nemukeliswe iyibusiso ngisukuma futhi nokubonga ukuyiphatha kahle kweni eManazaretha niyiphathe kahle eManazaretha kule game noma kuloko kunye ngingangaboni nipha ukuyiphatha kuyo kodwa kule game ngizwa namaphoyisa encoma ukuthi umhlangano awuzange ubasinde abenigadile ngoba uhulumeni ukhipha amaphoyisa bese zonigada kodwa ngeke sibe bahle sonke ngokwami ngiyafisa ukuthi wonke umuntu lana ahambe ephethe abekuzele kodwa kusenhliziyweni yakhe umuntu umlimi wensimu uvuna bekutshala ensimini nathi ke namhlanje sizovuna izithelo zokulunga mawukade wenza ungalungi uzovuna kona ungalungi kufuneka ukuthi mayikhuzwa alalelezwe asizange sibaleke ehlangakazi kepha sayishiya hayi ngoba singasayithandi kodwa ngoba ubaba uthi ngoba sesitholele indawo enhle enokuthula lapho siyokhonza khona ngokuthanda kwethu sikhuphe ngokuthanda kwethu sehle ngokuthanda kwethu azange siyidube yebo kwafika isikhathi oba yonke into inesikhathi sayo ngoba sake saya khona sabe kwegcineni
kwaphinde kwakhulunywa ukuthi basobekwa phambili ila wasakhumbula khona hayi ubaba unendawo la athi mayithola wathi ngiphumile eGibhithe ngiphumile ekuhluphekeni ingakho le ndawo le ngayiqamba igama lathi Kenani ubaba ubona umfana ekhala ngaye kade ethi ushoza umfana waximba lo engasamazi bakuthini uyabona lo indaba yasebuhleni ake uyicishe le ndaba yasebuhleni into engacisheki noma ngabe umuntu ufuna ukwenza njani hayi lento yasebuhleni eyonakali kuphela uma uthi uyayicisha ivele iphambe kakhulu ikhanya kakhulu kunakuqala uyabona makuzoshaya umhlaka wani uyabona uvaleka wonke umhlaba abantu ephikelele ebushini kulo mhlangano kaJanuwari bezobonga ukuthi uNkulunkulu baphilisile unyaka wonke sebeqala unyaka omusha njengoba silana sizobonga uNkulunkulu ukuthi usiphilisile ufuna ufundele incwadi Mateyu ngithaza Mateyu noma umuzi wakhe entabeni ngisitshela uyifunde baba ublo baba wemavuso awuyibheke wena phela uyalazi iBhayibheli umuzi wakhe entabeni ngisitshela kanjalo nomuntu asokela isibani sifike phansi kwesitsha ucashe ubaba lo elumbekisele sebudala bani baba ikhona noma ngisule incwadi iBhayibheli lami mina isho baba iubani yona Mateyu bani Mateyu 5 Mateyu bani 5:14 verse 14 awushaya ke baba nina niukhanya kwezwe nina nokukhanya wezwe umuzi wakhe wentabeni ngesitheke umuzi wakhe entabeni ngesitheke asokhelwa isibani sibayiwe ngaphansi kwesitsha asokhelwa isibani sibayiwe ngaphansi kwesitsha kodwa siyaxhonywa othini kona siyaxhonywa ethini khona sibakhanyisele bonke abasendlini kona sibakhanyisele bonke abasendlini kanjalo baba Nkosiyama kuba kancane baba khona akukhanye ukhanya kwenu phambi kwabantu ngiyabonga baba inkosi ibusise amen noma ngabe ufisa kanjani uthi lento yasebuhleni iphele ngeke iphele ngoba lento inoNkulunkulu uyabona anoyibheka izinto ningayihlali phele nje washembe abanye babethi sidlulwe yicala banakuthina bamba nathi kodwa babethi sidlulwe yicala ngeke siluwine icala kodwa bahambanga nalabo babuya ngoba kuyadliwa la kuthina aningahleli-ke mana nithi sihlulwe yicala ngoba nikhona la
Imuphi uShembe wasebuhleni okwashulwa icala? Hayi, nangithathi kancane. Uyabona into enoShembe loyazi maNazaretha, nifunde nolimi lwasezulwini. Shembe mangasabona into imnyama. Bese ithi maNazaretha imhlophe, ubaba mkhulu wayekwazi ukucosha ukudla kunenhlabathi. Akubusise athi badlanini batabami. Nangakudla nje nina. Uyabona uShembe uyakwazi ukushintsha into ayisuse la beyibheke khona ayibeke la kuthanda khona yena. uShembe futhi uyakwazi ukuthi mangabe nilwa noShembe sesihlalweni ningabaphathi bombuso bese ngena koyedwa kunina lo yedwa lwenani silazikhona namhlanje salweni icala akuphindanga kwaba khona umsindo kodwa ukuthi kwakungene nina phakathi uJudas Iscariot phela wayehamba naye uJesu eseduze kwaJesu ngoba wasengene nina phakathi nibanika amachipu ukuthi abashaye kanjani kanti nibanika amachipu asemhlabeni thina sinamachipu asezulwini. Ngiyafisa-ke ukuthi maNazaretha nibuye edukwini ngoba baningi basadukile. Uyabona kuleli bantu makwaba nomngani afuneka umngani libantu afuneka umboyino makwathi umngani umuntu uma kwaba khona umngani khona ukukhohlakala khona imihlangano ezokwakhiwa kumnyameni namanje yakhiwa umhlangano. Nibabili namaNazaretha ngoba phela nike nikhulume kabi ngami. Bese ke lo benikhuluma ekhona bese fike ngitshela. Abanye kade belibangikhipha esihlalweni. Kodwa bakhona lapha kwenu. Mina ke ngihamba lesitha indlela ende kusozwana bahlona ndlela. Awu kanti isihlalo sokukhansela yini? Ngoba ala ngishele khona. Ngishele ukuthi ngipompoloze ngintshele ukungitshela wona. Uyabona la ekhaya. Ugesi la ekhaya uzosixabanisa. Wohlala kini. Uyazi wenze njani? Hambe uthenga uTeddy Bear. Bese umbeka kini ungawona abantu bakaShembe la. Bese umthandaza ke uTeddy Bear wena. Ngoba uShembe akakhiwa. uShembe uyazala uShembe. Manje nina masenzakhela uShembe angazi ukubonakele nisuke emakini. Nidaba ukusutha. Niyazi ukuthi kulula kanjani ukulahlwa kukhulu ukuthola lenkolo kodwa ukulahlwa kulula. La ekhaya kuthiwa khona ihisopu insipho yokugeza abantu abathathu kungazi kahle. Kodwa bakhona lokugeza ngayo kufana nje.
Kulo umuntu uphamisa amakhansela akubuza ukuchitha thina manje. Ngiyafisa lamazwi ngokukhuluma engathi ngabe labantu ababekhuluma nje bakhona. Khona zongena ezinhlizweni zabo. Manje masila amaNazaretha asizile ngokuhlakanipha. Keba socela ushengo basigeza siphi ibusiso. Ngibonga nomkhosi bakagcwenza. Neyinduna zalelizwe. Ila sipha le ndawo. Ehle kangaka. Inazo zonke izidingo. Ngibonga nani maNazaretha kulo mhlangano ngathi niyiphathe kahle. Manje hayiphathanga kahle la phezulu kwentaba kuyabonakala. Le mvula ehlala isishaya ngayiphathi kahle. Ayibanga khona le ephefulile kodwa kusala umuntu. Besimgezo. Kanti lesukholwa kwenu akona ukuphoqa manje sekuvuma kwenhliziyo. Sengizwe ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu. Ngibona konke kuhamba kahle. Heleza umoya umuhle phakathi kwemakholwa. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu anganipha konke ebenikuzele nenikufisayo. Njoba ke umhlangano uvalwa namhlanje eMaNazaretha. Ngifisa engathi uNkulunkulu angasipha ngamunye isibusiso ukuthi laba abangayakasebenzi mabethandaza bacela uNkulunkulu usikhumbule. Akekho na yedwa ozoba ngaphethe lutho. Niyazi kodwa amaNazaretha njengoba ushabeni memile la. Uthi uzolihlola inhliziyo. Ngamunye ukuthi isekhona yena eduze kwakhe. Ngoba kuyenzeka sabe nawe kade wahlubuka. Inhliziyo yakwazi ukukhipha umuntu esontweni. Nokuhlala bakho futhi yakwazi ukukhipha umuntu esontweni. Hayi esontweni phakathi ezulwini. Ufunde lapho Korinte lesibili 13 verse 5. Wetholele baba. Yaitua Yesuswin
Ngofunda ke kwabaseKorinte baba uverse 5 bese ufunda uJeremiya 17 verse 9 no 10 shaya ayisheba zihloleni nina nibone ukuba nisesekholweni yini, nibone ukuba nisesekholweni yini, nizivivinye nina, kanti anazi yini ukuthi uJesu Kristu ukunina. uJesu Kristu ukunina. Uma kungenjalo ningabokwaliwa kepha ngiyethemba ukuthi ibambe lapho baba. Zihloleni nina nibone ukuba nisekukholweni yini, nizivivinye nina, kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu ukunina. Uma kungenjalo ningabokwaliwa ngabokulahlwa. Oyibheka wena ukuthi usekhona yini. Umuntu nomuntu akazihlola yena ukuthi usekhona yini. Ngoba kuyenzeka uhambe neshini ekade lalahlwa. Nawe uyithi usuphakathi loshini. La esontweni awafunakala amashini. Ngoba ubona izinto esontweni yiwo amashini. Nokuhlakanipha kakhulu esontweni awafunakala. Funa uhlakaniphe ungabe isilima kodwa uhambe ibanga olikalelo. Ngoba masugijima kakhulu ugcina nawe usuzenza ushembana. Sebekhothamela. Ukujabulisa yena bekhothamela. Buyani maNazaretha akulahlweni isikhathi sekhona. Uphinde ufunde uJeremiya 17 verse 9 no 10. Shoze bekhuluma ngayo inhliziyo le.
Singayifunda baba Sintuli. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwako konke. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwako konke. Futhi imbi. Futhi iyimbi. Ngubani ongayaziyo na? Ubani ongayaziyo na? Mina Jehova ngivivinya izinhliziyo. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo. Ngihlola izinso. Hlola izinso. Ukuba nginike kube yilowo nalowo njengezindlela zakhe. Ukuba nginike kube yilowo nalowo njengezindlela zakhe. Ba. Njengezithelo zezenzo zakhe. Mawenza okubi uzozuza okubi. Mawenza okuhle uzozuza okuhle. Awukwazi ukutshala amazambane uvuna amadumbe. Ungathutha kuleyo ndawo. Ungathi uloyiwe. Nami ngithi Inkosi inibusise nonke nikhona kodwa isibuzo siyamazi ukuthi lapha sinamathele. Ngolunye usuku kwabamkhulu efudumele. Ushembe uManazaretha akaphikiswa. Basho njalo ushembe abaphambili omkhulu. Bathi thina lezulu nasiphikiswa, masikhuluma lezulu niyabuyiza emhlabeni. Yeba la emhlabeni masikhuluma into nasiphikiswa. Akaze kushintshe lokho namanje ushembe akaphikiswa. Ngolunye usuku babamkhulu efudumele usebuza omunye wabagcotshwa bakhe. Ngiyamusho ngesibongo ngoba bakhona baleso sibongo. Usebuza ngoba naye lo uthi uphi uSibanibani base bephendula bethi uyagula abanye. Thiwa wayesemkayidini wasebephendula bethi baba uyagula. Wabeke sevuka-ke ubabamkhulu eyombheka wafika kuye elele. Wafika kulo mgcotshwa wokumfundisi wafika kuye elele. Egula. Wabesethi kuye isikhathi sesishayile Sibanibani. Vuma sahambe. Wabuza-ke lo mgcotshwa lo womfundisi wathi siyaphi. Wathi babamkhulu siyala besisebenzela khona. Thiwa lo mgcotshwa wavuka wahlala phansi ngezinqa. Wathi shambe mina sengiyaphila hamba wedwa. Ngizwe nje abantu bethi siyofana khona unyazi bese ngithi bathi abazi ukuthi ukholwa la. Wabe sehamba kwabamkhulu ephindela endlini yakhe esemshiya kanjalo wabalekela isibusiso. Ukubeleka isibusiso wasala ngobisa okungemuva kwenzalo yakhe. Wakuba wavuma wahamba noShembe.
ngabe waba into enkulu ezulwini nasemhlabeni izalo yakhe izoba into enkulu. Wabe neseliphikisa-ke izwi ukuthi asahambe wasemshiya kwabamkhulu. Namhlanje izalo yakho ihlala ifika kumina ithi baba sithi asizobika. Asizobika baba. Konke okwethu akuhambi kahle. Ufunde nayo le ncwadi baba. Deuteronomy Deuteronomy 28. La ekhaya uyasithatha isiqalekiso ungaboni ukuthi isiqalekiso kanti usithathile. Ushembe akaphikiswa. Yabona ushembe manje asambe. Olandelwa ngoba wazi akiwa khona. Kodwa ushembe mayihamba nawe usuke uyise kuphilile. Wabesethi ubabamkhulu asabe yathi ndoda cha. Sihle ngezi ngathi shembe mina ngisayindawo sengiyaphila. Wasemshiya-ke kanjalo. Ukusho ukuthi waphikisa indlela enhle eyayizohamba nobabamkhulu. Ahlale esinqeni sikababamkhulu. Wancamela ukuhlala emhlabeni. Ufundeke baba Deuteronomy 28 verse 15 ya 20. Uyakuthi uma ungalilaleli izwi Uyakuthi uma ungalaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuqaphela likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza zonke lezi zinto ukwenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo uJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza zonke imiyalo yakhe nezimiso zakhe engikuyala ngazo namuhla. Ngakho namuhla zonke lezi ziqalekiso ziyawukwehlela zikufikele. Uyakuqalekiswa ensimini. Uqalekiswa emzini. Uqalekiswe nasensimini. Neqoma lakho liyawuqalekiswa. Uqalekiswe nomkhondo wakho. Uqalekiswa nomkhondo wakho. Uqoba isinkwa. Inzalo yesisu sakho. Nenzalo yesiso sakho iyawuqalekiswa. Nezithelo zomhlabathi wakho nesandla sezinkomo zakho namanzi emvula namazinyane ezimvu zakho azakuqalekiswa ekungeneni kwakho aqalekiswe nasekuphumeni kwakho. uJehova uyawukwehlisela isiqalekiso nokuphatheka nokusolwa kwakho konke obeka isandla sakho kuko ukuba ukwenze uze uchithwe ubhubhe ngokushesha ngenxa yezenzo zobubi bakho. uJehova ngenxa yobubi bezenzo zakho ongidelele ngazo. Ngenxa yobubi bezenzo zakho odelele ngazo. Uyabona uma uphisa ushembe usukudelela.
uyazemukela ngiqalekiso la ekhaya kumbili into sibusiso isiqalekiso kwabe kuwena uthatha kuphi manje le iqalekiso ezehlela le wamnomzana abantwana bakhe nezalo yakhe iyafika kumina ithi baba sizocela nabaganayo bayabuya emzini abaphelele emzini nabaganwayo umakoti baphindele emakubo abantwana bethu abayithola imisebenzi ngiyabacela ke babamkhulu akezehlise iziqalekiso abathethelele ngoba abazange badikibale kuba amaNazaretha naleso sikhathi basuka bagcina nabantu baseManazaretha abantu bakhona ngiyacela nje uNkulunkulu aphakamisa isandla abathethelele bese beganwa abagane baphelele emzini yabo abantu nemisebenzi bayithole konke okuhle kuvuleke kubona la ekhaya ke uShembe usuka beyinyilo uShembe mase bonke uhlanipheke kakhulu kwakufake etestini akuhlole kunyanga yezulu ngelinye ilanga ukuhlola inhliziyo yomunye umfundisi owayesenza isihlakaniphi semhlanganisa nabanye abefundisi ukuthi abayobhala umthetho sisekelo waleli bandla uthi kona maseni ubhalile nomuyise nodlula ngubone base ubhala ke sebekuyisa usiyawubheka uyawufunda usiyabuza ukuthi ubani obhale lento sebeyasho befundisa bekhona usibala noma phela kuyenzeka nje babefundisa ukuthi akube khona iqhude phakathi kwenu useyabuza ukuthi ubani obhale lento sebeyasho batshela ukuthi bathi usibani bani usethi umkhulu lo muntu obhale lento ngeke aphelele la kuleli bandla uyabe isikhathi ahlubuke Shembe ayikhuluma inkohliso manje sewahlubuka wayivulela ibandla namanje sekhona ibandla lakhe wahlubuka wayefakwa etestini akabonanga yena ungahloniphi uze udlule uShembe ohlakaniphe yokuhlala kwakini kodwa wala ekhaya akuhlanganiselo uShembe phela uyiqile lokwazi inkothi emhlanje namanje lapha basekhona abahlaniphile bayilosho ngoba phela umuntu la ekhaya ngahambi nokona kwakhe uhamba bese kushiya mina wona bese ngiyantanda emoyeni ufuna inyama ongangena kuyona uyithole futhi ngoba nilule ekholweni la ekhaya into yinye efanele abantu mawunganelisekile hamba uyoyiphumulela ekhaya oshulelo izwana nawe ufuna ezozwana nawe ngeke lento ithi inkulu angayoniwe uwedwa noma nayi babili bathathu no10
ungayona nohambe uyophumula nje ekhaya uhlale mhlawumbe uhambe uyobuya ikwasha inhliziyo yakho akuvuselele unembeza ubuye usungcono kunalo kade uyikona ngoba lento mawuyona baningi abasayifuna lento wenza udelile yona omunye sabona sengathi usengayiphatha kanti abanikazi balomnazana bathi kuyofa shembe kuvele shembe kufe shembe kuvele shembe yenza uzame kodwa uzama ngekushembe ngoba nesibongo sakho nje mina ngiwashembe ngoshembe asikho isibongo nginaso abantu sebebonile ukuthi ayikho indlela ephilini ilena yino manilwa ke nina labantu bazofika kanjani la mina okwena ukuvula izandla nibamukele nokuhloniphana nithobelane ke nina nithandane ikhathi zonke inyeke into ehluphayo leyo isisontweni ukujwayela ungamjwayeli ushembe umthande kodwa ungamjwayeli okunye okuhluphayo ukuthanda kakhulu imali ngoba ukuthanda kakhulu imali ungayisebenzanga hayi mina ngiyithanda imali maNazaretha ngangisebenzela uBhomela angisebenzela la ngisebenzela umkhulu inyanga izino bakuthi okwami asingakubangi ke madoda nawe hamba kini uyithande kini imali kodwa ngisho ukuthi ngantshontsha madoda nododa engabanjwa ngoba senibanjiwe sikuyicala into efanele yazi nakho ngiyadala manje ngantshontsha imali yabona mangithi ijwaje ungabanjwa ngihlembengeni uzwile ukuthi uhambe nqhawe lapho sengiphetha ke bantwana baNkulunkulu ize ningakhohlwa ukuthi mhlawumbe fika la ekhaya nanizowenzani ningabe senihamba ke indlela zobumnyama mhlawumbe fika la ekhaya nanizofuna ukukhanya abale ekhanyeni ke nithande futhi ukukhanya manje futhi masila khona abantu abathi masila sizolanda amandla cha asizolanda amandla sizobhala amagama ethu incwadi yokuphila phezu kwentaba yomhlangano sizocela kubaba mkhulu nomkhulu ilanga nomkhulu unyaka izolo wabuthiko basemukelise ngamunye iyibusiso esofese sebitshala emzini yethu bese besivuselela onembeza balivuselela onembeza basiwashe neyinhliziyo bakhiphe konke kade egcinwe inhliziyo zethu okusalukudla sengigcina-ke bantwana benkulu uma sihlangene lapha sisuke sizolungisela umphefumulo ukuthi uma sesihamba kuleli zwe uyithole indawo oyizayo ngoba kuyenzeka umphefumulo wakho uma ungawusebenzeli kahle ungayitholi indawo manje sizolungisela umphefumulo ukuthi uyithole indawo oyizayo ngoba inyama iyabola ifakwe ethuneni umphefumulo uyayifuna indawo yalawo uqhamuke khona uqhamuka koshembe umphefumulo manje masebe uthatha oshembe ungawusebenzelanga kahle ngoba kungowabo
uyahamba kumphefumulo inyama idliwe intuthu idliwe impethu bese umphefumulo uyayidinga indawo ufike wayitholi le koshembe bese uyabuya umphefumulo uze emhlabeni uzokhathaza mawusubuya kumphefumulo uze emhlabeni kuthi uspoki awuhambanga kahle ke endleleni kaShembe uselapha emhlabeni uhlule siyala isabatha nesabatha bangayaleka wena ezulwini usukhululwa kube kanye ukhululwa ngolesitantambama ukuthole ukuphila ngoba ezulwini kuthiwa iyihogo icishwa ngo-6 ngolesihlanu sizezolayithwa futhi ngo-6 ngesabatha bese uyabuya kuzana emhlabeni zocela iy'ngane zakho ukuthi zicelele intethelelo kuShembe ngoba la ukhona uyahlupheka. Ngiyacela-ke Manazareta niyilungiselele nina nisela emhlabeni. Uyabona ngelinye ilanga kwakhona omunye umnumzane owayehlupha ubaba ongizalayo wafika ngelanga etholwe ngamacopheshane lapha emzini waseKlini wabeka ubaba sembusisa emnika amafutha abusela amafutha ambusela amazwi amnika kodwa mhla esevukile semvusile uShembe isitha sokuqala sakhe kwaba uShembe bangalenje nje ukuqoqa abantu abangani bakhe bahambe bahlasela ubaba nini angena nobonga phakathi eManazareta ubonga usale emaphoyiseni bese umuntu eza yedwa labantu babehlasela ubaba babeza ney'mbobo befuna enze into ethandwa yibo uhambe isikhathi waseyahamba lo mnumzane wayemfishaleke lo mnumzane kodwa mase fike echithwa le kwenzayo ubuyile kwezemhlabeni zithi ingane zakhe zizobika ukuthi baba sina sobeka nangu sibantu ubaba uyasihlupa uyabuya ebusuku hayi ebusuku past 5 sesefikile lo mnumzane umfishane noma nganga nje futhi mhlawumbe umuntu naye mina kodwa wayeluleka la endlini kuhayisa ingane abangesika le kalawundi lapho ingane mayiselulekile zayihayisa ingane zaze zenza kumina zazocela baba sicela ukuthi manje ubaba uyahlupha uyabuya ebusuku singayitshela ukuthi ubaba wenu wafika la ethola ngamacopheshane wacela kubaba ukuthi ekuphila ubaba wamphilise kodwa isitha sokuqala sibona emhlabeni wabona ubaba lethani imbuzi sicela ubaba ukuthi amthethelele noShembe bamthethelele bayilethe imbuzi wagcina ngalelo langa ukubuya lo wezobhoka Nkosi kusisengizweni sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sikhulu 197 197 sizocela umfundisi uNgubane wasemzimkhulu sola isihlabelelo inkosi Mbusisa Nkosi kusipha amandla